ngingcono nginakho khona abangenakho. Mangifunde kwesengikubonile ngenze okulungile ukuze ngingagwazwa umkhonto osubagwazile. Usubagwazile phela mangibuka ukulola kwawo ukuze ngingagwazwa omunye ofana nawo. Ngokwenze njalo kangisoze ngabhekana nomkenketha kwamanxeba abo. Iwashi liyangishiya ngigculiswe ilokho enginakho. Inhlamvu yelanga isiyambe ukufiphala emajukujukwini isikhanya lufifi. Okuzinkomba zokuthi uthi lewashi lulokhu luhambile. Konje mina ngimatasa njena ngenzayo. Izikhukhukazi sezingqengqe emagatsheni okuyisibikezelo sethunzi lokudla. Seliyozijiba kuningi nezibonda sedliwa ngumuhle. Ngenzani mina nakho ukudla. Amehlo alokhu engibheke njalo alangazelele ukuwa kwami ukuze ahleke. Iwashi liyangishiya mangigculiswe ilokho enginakho. Mangilondolozwe iziyalo zabangaphambili nezikababa nomama. Bangangaba khona kephi iziyalo bazishiya. Iwashi liyangishiya. Sebebuya begodle omadevu nabakade beyobhibhila. Sebebuya bebambile nabakade beyothiya. Ingabe sengiyabuya mina noma imandi ngiya. Iwashi liyangishiya mangigculiswe ilokho enginakho. Mangingadudwa ozakwethu kasifani ngokunjalo nemiqondo yethu. Kalifani ukusasa lethu ngokunjalo nemuva lethu. Mangingaculiswa ukuvela kubantu ngento engingasiyo ngenxa yozakwethu. Mangivume yimi lona nginjena akusiyo umfanekiso. Okungani ngizozenza into engingasiyo ngizibhizinela ngesiqalekiso.